ngalo uzolimala phela. Yo nakushesha nyawo wena. Akusema sijana kuba majani. Tona shesha nisaqenya nefoni tona lo mthife. Kibani kesa shit. Oya jump in. Still there. Yo. What's going on, boy? I'm about to done. Connect, boy. Hey, go kathala ntanami. Wagowisha izishalo. Cabangani. Anje wasigamela lesenze. Cabangani. Yona iyaxaka njani. Kodwa awucabanga ukuthi mhlambe labantu vela banenkinga nathi. Ngasi. Angiyakuza ntanami. Ngiyakuzwa ntwana. Manje lento ayikuphazamisa nje ntwana esikele. Hayi angiphazamisa, kodwa phela kumele ngisebenze ukuthi ngilungise. Mawubuka wena ethi wayilungisa kanjani? Umncane naye nje intwana osafunda isikole. Awuzini ngabe indlela zokulungisa izimo. Hayi ke mfana. Yabona into engakutshela mina ukuthi ubugebengu kule ndawo ngeke uzobuqeda. Ngeke ntwana uzobuqeda. Lana ikhona nekhona nje. Shawa ngo250 uphucwa yonke into oyiphethe ntwana. Ayikho into engapheli. Alokho kuzophela. Hey, yawantwana. Kodwa mina into engibuka mina, labafana badudwa yile nduna yabo uMamenzela. Yabona masingakhuluma naye. Mhlambe lento ingalungiseka. Mhlambe isengalungiseka ntwana. Kodwa sini, sobona ntwana nami yabo. Okay. Ke ngumncane yazi ngabe ngithi shalo uphi yawehlisa istress ke nganawo umncane ntwana yami. Ilutho ishayele general. Manje awusho. Mawubona ntwana yami lezi nje zizozwakala nda. Awubengeza kuseyile. Oleveni ikatoza. Siboreyile ntwana. Wona nje boreke phansi ngabhoreka phezulu ngabhoreka ngaphandle ngabhoreka ngaphakathi. Bona mangafika lezi nje lezodinga umuntu efile man. Umuntu uhlala za hayi ntwana. Awuthi ngigendela endlini ntwana yami. Ngiyabuya manje ntwana ngizalanda umuntu ubhisi iphelile phela le bheka general manje. Okay. Tshela ngeke ubambe ni-export. Ngizile ngashisa kanjani ngeke uhlisa ngekona umuntu ozoqhamuka manje mina ngisafuna ukuvinjwa naye lutho manje mina ngihlisa bonke. Uzonana ngogeneral wakhona uzwile inkani isitshena ngogeneral dwande. Ngicela leni. Mabesho bathi ngathi ingozi. Mina ngisabisi mina nale jazi lakhe ngiyalifuna ngizothiwa ngathi unejazana nje kaqokayo lo. Ntwana nami ngicela usho umthunzi ntwana nami. Ina le ndawo iphulile phone. Sidwadle khona. Ngikho la. Entwana yabona ntwana ngale yankonzo sayibambana nasacene sithathe nale fundi yale ntwana le kumele siyimashise le fundi. Ntwana yami khona umuntu ntwana wazukuza ngale yankonzo ntwana yami. Ayizozuza ngempela muntu. Kumele ingene endalile ntwana yami. Ngendala yana nami yaphela ngale mbala sayithola. Ngale fundi kumele siyimashise le. Kumele kube kuntwana isisese. Wena uyabona ukuthi kule ndawo manje akaqhamuki namuntu bese kusagcina ngalo yamtshida lwana ukumbamba ikunzi ntwana yami. Umuntu athi uzobuyela endlalini nje manje ntwana azobuyela kaama nje.
Awu kephi ngeke ngibone ngena umuzi nomuzi ngibakhiphe endlini ngavele sikwenze ke lokho ntwana phela ngeke manje ntwana vele kuphutheke endaweni kuthulane kanjena Akusanganywa. ntwana mele sibabambe ngempela ke manje ntwana yami Intwana yami ngibuye ngomunye usho intwana yami. yo wani manje usho ngibona Intwana yami igoni iyashawa intwana yami. Igoni? ntwana mele sihlinze manje ntwana yami Ulucathi kuyadlalwa ngiyakubona wena. Akusanganywa la. ntwana mele sibahlinze ngempela manje hayi ukudlala ntwana yami Ngiyakubona wena ucina ngokukhuluma wena mina ntwana yami. Sazoba kubi endaweni kusazoba mongi strong. iyadlala wena Lo general lo bamthembile lo. Sazobuya ngala kusangana nje inhlobo ngakugula. phela mina sheni kodwa mina ngiyakwazi wena buye udlale wena manje sikhulume lento yethu Madoda, beno kubucha na kade ngifuna madoda kodwa ulenze. Hawu yes. Mina mashala lapha mfethu. Uzofuthi nayo manje. Ukuthi kade umbuzo. Lapha Thomas. Awu, gitara hamba kanjani? Awudinga umuntu efile papa. Ugrand ntwana. Nazoka manje taniphethe usha amakhaya. Umfusaphi lo sinayo? Ephithisa umuzi. Hamba wacobeka nje. Ugrand. Ya. So, isishamba manje la. Yazi kunini imizile ngiphinda zini. Ngizole phezulu. Angani, uphelile uphi wami ngala. Kethelo. Wotala ntwana. Ngisho ntwana mbu, ngona nje uphi yale efike ntwana yami. Owodwa, vele ngifuza ngaye. Zobancisha lapho. Vele nje umuntu efile awuphuzo. Akuse. Philiza umuzi, uswamxoxela ngendaba yala bafana ababambana inkunzi. Intwana usuka wezwa kodwa ukuthi la kubanjana inkunzi la around. Bengingakayizwa leyo nto ethuneka manje la magidi enza njani udinga umuntu efile khona bayibamba kanjani inkunzi udinga umuntu efile bayibambe khona no general ekhona la around yazi labafana amayesho unkosi khona ngathi abafana baleza anti lesigodini sakaMaminzela ya abafana bakhona khona kodwa yazini intwana nami ngiyibona intwana nami uthi yekhawatha lento ukuthi yathathela izinto zakhe mina into engiyibukayo ayilande zonke lezi zinto lezi manje ayakuyona indawo dlala abantu le Iguru tamba kuqale kanje ekusogena ukukhuluma siphethe igore boy intwana masibagwala intwana yamani. abafela lesibahlinga Ey'ntwana zahlala nje asizoza kubamba inkunzi. Athi izole general. Jonda Izole ntwana lezi. yibo la Yibo lapha. fuck abafela Intwana safa intwana yami la. Yo. yani labafana hamba kanjani ngoba mina ngifile kanjani la around nyama thina sihlalela ngakwaMaminzela siyazi isuka ya Maminzela inini nabamba intwana yami inkunzi mana phethu sihlale lapha ethi mina bambiza uThilisi mina ngumthuluzi bese siyana le ntwana yibo laba noma ngaphela yini hawu ntwana usaze lapho wena sayifikela na sisola ngale ithi esinani phethu ntwana thina siyana le ntwana yakho wena uthuluzi uqeda wenzani wena? hawu mina ngumthuluzi bese Mabese kubiza ngothuluzi ngobani? akana ngithanda ukuyisebenza ani mina ngisaphika la manje hawu asasiyaswazi sekwenzani phethu hawu malume ngiyaxolisa ngizole sifuthi bafana bami namanje ngisaphika ngiyaphiwa mina malume ngikwazi sekwenzani phethu yeba le phone le hayi le phone yami malume sejina le phone yami wena mfana Yo, phone yami Phathi mse manje. Phathi mse. Pusa. Pusa bani mse. Anipindi wenzani? Belete nenzani? sesizamela ngespeed Nizamani. sizamela impilo Koskon. Hliza lomfana. Hey dan wangcolisa igazi la izandla zakho ngegazi. Dabule ngempama mfana lo. Dabule ngempama. Shaya nje mfana.
Uthini? Ngimuntu ofishal mfana lo. Shalo sinayo. Challenge. Oscar, bengala. Ebunsimeni sithi baba, yebo baba, uhlelo, ngeke uhlelo, ke baba, uvume wena. Esinkingeni sonke babehlula kuso sithi ba oh baba baba oh sebo oh ngeke Igazi ntwana ngeke Namane tshona upura kila tshona mane simfone na kanjani ukuthi babalimi bese bashaye impela. Into mina sisame ngenhliziyo ndoda. Ha. Umuntu uzophila kabuhlungu ntona yami la. Yo buka kina mnaba. Tina minjani? Tina minjani ntona yami? Ntona yami manje njani la? Tshona bakubulele ngentosani. Yo ubuye inkozi enjani ntwana. Ngizobothola mina. Ntona yami bebekudasha ula. Ntona yami bebesiceda ntona yami. Ha. Bakhipha inkozi ntwana engalweni. Undoda. Yo ikaze ngabe. Bebekorobha ngaphi kodwa yebo lokugqoka ijazi ekuzonya. Mina buka ngeke. Ngiyalifuna mina jazi lakhe bona ishona lo mfuna ukumbulala bese ngithatha nale jazi lakhe lelo anamfuna ukukhombisa abantu ukuthi etshenja ngithathe ngimbulele. Msinto nawe yami kunanele man. Yo. Tana yami. Ngikho khona kade kungibeka isibhabe emasenteni umbonile ndokho twana yami asivele kwakula labantwana bami bese simfonele imali nami hayi simfonele ngento nami intwana mengithola ucingo Mina ngeke ngimfonele imali ntwana shayile phela indoda labantu labo mina intwana nayo izonyanya nje uphula khe hello wethu Mfethu kubi mfethu basifuna basitandabula ngenduku mfethu bukubi mfethu adwana mina mfethu ngifuna usize mfethu uphathe nale chiza yakho mfethu ngifuna sohlasela khona kumanje ntwana ntwana ngawuphuthume ndoda andithi uphathe ichiza lapho ngifuna futhi khona imali yami lapha endlini ntwana ngifuna sihambe nayo ntwana siyothenga ezinye ntwana ngeke labantu laba kumele bebulawe kasikabi ntwana ngeke basibulele ngenduku bashati mina ntwana mlethela ntwana mlethela yena ukhulume naye ntwana ngeke sho ntwana ikhamba kanjani ntwana ya kumoto ntwana ukhuluma noChilisi la Sho ntwana nami sidinga usizo lakho la nje yami. Ya bahlangane ngale emarodo ntwana nami sifuna ukugayeka nje eziwu2 ntwana nami eziwu2 nje kuphela ntwana nami khona amathi mina sibalungu ntwana nami basilimaze kabi ntwana nami. Ya madoda ngiyanizwa madoda ngizozama ukuthi ngiqhamuke lapho. Kingabe ngisabambekile kancane. Oh soshaya khona manje. Ya. Sibone ngawe yabo. Hlangane khona social lami. Danko tot. Ntwana nami lo muntu ufike khona manje ntwana nami. ntwana ngenza qhamuka ntwana mina ngeke ntwana vela siyone khona emarondweni ntwana njengamanje ntwana nomjidi uyaqhamuka Vele siyikhulu ntwana. Siyasemukela nesingozi Siyawemukela namanxeba Lesibaza samphanaso Moya ngwele kuhle konke Moya ngwele kwehlinyambezi Uma baba Uma sakufume wena nkosi Siyakwemukela konke Baba kufume wena Moya ngwele kuhle konke Moya ngwele kwehlinyambezi Uma baba Uma sakufume wena
Manje ipheze lento esikhuluma ngayo manje ndoda kwethu. Awuyinto ekhona leyo, into ephethe ngiyiphethe yonke into nje ihlelekile. Ndoda kwethu awuyiveze le nombulo. Khona ngalabantu ikazi lami lashisa. Buka basiqede kanjani, buka siphele kanjani. Izulu ngiyiphethe. Yiyo le mshini lo. And iyaphefumula kakhulu. Asho kanje ukuthi iphefumulele kubona Qala ngenombolo ntwana yami. yo Ntwana yami abasho la. Manje simisa kanjani ntwana yami? yena na Kale sinayo manje ukuthi sivele sibangele ntwana yena kukhulu. manje kuyo. Ntwana buka sitima siphele kanjani, buka ntwana yami, ntwana wami basicela. Ngiyanibona kanti hayi Ubuyele ngenduku ungabona futhi abantu. ayikhona amadoda angeke kuba nje nibambobo wenjani manje Yento. Uthi kuyahleka. Ngangole ngazi Miye, usho ngoba ngiyengela lapha, into besiphele lapha nje. Mami masengene ndoda ngibekwe ndoda ngimiswe la. Kungokona nje madoda sibangeleni manje namajini Yazini ntwana kubona ntwana. ashonele kubona Sibolo, baningi ikhona kodwa la. sho ikhona Cishe. Khethelo. Buya nophile mfana. Khethela pa. Danko baba. Hayi bafana. Hey. Danke ntwana. Phela sengivela ngena la endlini. Ngayiphumela nejazi lamkhulu leli ngalishiye lo mkhulu. Ngiqosho lishisa. Ngikhumbuza umkhulu lo lalela. Yabo ngafa. Kosikhona mfana. Lakho lelakho leli. Eyashisa. Elingaka. Uzoliqoka nawe. Ho? Ngikhumula mfana kuyashisa. Beyapha mfana. Eish. Antwane. Yemata. Manje wena de umuntu efile ngoba ushiya amakhadi sodlalani yo nje manje wasiphothekile bafana. Bridget inokuphi? awulutho ntwana ngakhohlwa madoda uBridget uphi? Bridget eyashaya samasa Obhidliza umuzi baqhamasa bephethe umkhuhlane. Madoda obhidliza umuzi nje buka nje madoda. Baqhamasa bephethe imikhuhlane kade zabagcina sibazothi baqhamka. saziwa manje Badoda umuntu uphothekile bafana. Baningi. Ngathi ngijike la nje ngibamba okuncane bafana.